Ngilibingelele eNingizimu Afrika egameni leSouth Africa ngicela uqala ngithutuze umndeni wakaMabuza. Ngithutuze umndeni wakaMabuza ngoba ulahlekelwe iqhawe elazobalaza kakhulu emlandweni ka-African National Congress eyasungulwa ngonyaka ka-1912. Unyaka 1912 labahlangana khona eMangaung uDr Seme oLangalibalele nabo bonke abantu namakhosi. Uzokhumbula ukuthi bakwazi ukuthi belwele izwe laseNingizimu Afrika egameni lokuthi beziqiniseko sokuthi iNingizimu Afrika izwe layo libelonga kumakhosi emveni kokuthi sekuhlulekeke isikhathi eside kakhulu ekuthenini iSouth Africa ingakhululeki emveni kwesikhathi se-apartheid regime. That apartheid regime resulted to a reason that all politicians bow to amakhosi ukuthi bathi makhosi siyacela ukuthi ngoba laba bafika ngo-1600 16th century bathi lelizwe sengelabo kanti umhlaba ubuvela uphethwe amakhosi, sicela ukuthi nisilekelele ubule umhlaba. Isiloke uDinizulu sabe sesihlanganisa amakhosi wonke sathi umhlaba ngowethu, umhlaba ungawakwaZulu, umhlaba ungaseNingizimu Afrika. Asihlanganeni-ke ngoba nina nifundile, hambani nisikhulumele nabo ukuze sikwazi ukubuyisa izwe lethu. Yingakho i-involvement yamakhosi was crucially important in terms of reparation of this country since the dawn of apartheid. And then uyakhumbula ukuthi emveni kwalokho kwaphatha ubaba Langalibalele uDr Seme ubaba uLuthuli nabanye ubaba Oliver Tambo ongicabanga ukuthi umongameli who's the most serving president in an African National Congress history. Ngoba he was the president maybe close to 10 years. I'm subject to be corrected, but the history is just that everything I say and that I know is just on head. I don't read anything, I don't read any species. I just express the feelings of myself and the feelings of the nation and the truth about who we must supposed to be. Siyakhala manje. Siyabonga kakhulu ukuthi iNingizimu Afrika ikwazile ukumhlonipha ubaba eUDD ngendlela amhloniphe ngayo ngomncwabo wezwe abevele deserve. He's a former chairperson waseMpumalanga uphatha ngobunono kazalandela ephungu wagcina i-deputy president bamlwisa baze bamdlisa kodwa uNkulunkulu wamsindisa balekelelana nezizwa aphila nazo ngokuzabalazela izwe waya nasemazweni angaphandle okwagcina elekeleleka kodwa ke ugolile washiya sithakalala ngoxolo baqhawa kithi nifike nibatshene ukuthi kubi siyakhala ngoba nathi siyobatshela futhi and uhamba ngenyanga ebucayi kakhulu inyanga yamadoda okuyi-men's month okuyiyona uJuly. uJuly awuphinde unganga nje waba yi-men's month. uJuly uzube yi-men's month ngikhumbula kahle ukuthi kwakune meeting okhosini umlamulo kaNxele marketing manager esungula imashi eyayiholwa uMC wakwa health ubaba uDlomo uSibongiseni Dlomo ukuthi cha amadoda lawe emashi wayesithi cha baba ngoba abesifazana banayo inyanga yabo sicela ukuthi lenyanga kaJuly siyenze kube yamadoda. That was an initiative done by ubaba uMlambo Nxele. Amandla umuntu awadliwa kwaZulu kufanele iqiniso selikhuluma isikhathi salo sikhulume futhi
then we advertise through Cause FM ukuthi uJuly sekuyimen's month. Akagcinanga ukuchaza lokho, wagcina ukuchaza through ukuthi okuWest noMandela wazalwa ngayo lenyanga kaJuly, okukhombisayo ukuthi ngempela amadoda aqotho amila atshalwa ngalesi sikhathi sikaJuly. Siyabonga kakhulu kulokho kumlamuli Mfokanxele akwenzayo. Njengoba kuyimen's month, amadoda abaqotho ahloniphe futhi ayimele imizi yawo, alimele neqiniso, angavumi ukuhlukunyezwa noma esibhaxabulwa ahlukunyezwe. Umthetho ukhona ukuvikela wonke umuntu, awuvikeli uhlangothi oluthize kuphela noma ubulili obuthize kuphela. Bese ngiphinde ngincoma kakhulu ukuthi sise Cape Town, izela eCape Town ngenhloso eyodwa yokuthi kune march, imarch esuke eThekwini 10 weeks ago, ilekale 11 lelisonto, ipeace walk eyenziwe uMvuka Dlamini oqhamuke eMandeni, ehamba nezinsizwe ezinye, eqhamuke eShowe, eqhamuke eLundi, bawu5. Ngibonga kakhulu to all white Afrikaners and to all white people and the black people, but the most white people who have supported these young kids marching for peace in our country, because you use the voice to make sure that you put your input ekuthenini ukwazi ukuthi nawe ubeke isivivaneni. Isivivane ngase umuntu weyayo uthi lo wayebeka lelincane kangaka wayiqondeni ukuthi isivivane sona ke yase siyabonga lokhu okwenziwe lezinsizwa. Ngiyazi ukuthi abantu abamnyama nabaningi nabanye abagxekayo khona nje osibumbu ngomlomo laba abaphilela ukugxeka usuku nosuku, abazi ukuthi bathini, bagxeka uwalker kweingane ezincane kodwa amazidla ama drugs abasho lutho. Bagxeka uwalker kweingane ezincane bathi khona into eqhamukile ethize, abantu abadala bese ixoxa leyo nto leyo base bethi hayi kufanele manje leyo nto leyo izingane ifele entabeni eyodwa yazo nje ibuya ICU yaphindela eThekwini yaphinde yabuya. Abantu who should be supported, unfortunately they were not supported the way we are supposed to be supported. Our government is too stressed. Kodwa asikwazi ungayibonga insizweni siyimemeza isabele, asikwazi nje ungabonga insizweni siyimemeza isabele nebe sikhuluma nazo nogwajiwe izolo, silwa nazo ngoba silale phandle. Namhlanje nje siyaqala ukubona into ngasehotela la eStellenbosch, njengamanje uma ngikhuluma nje iseStellenbosch, kubo wabo laba bantu abasiphuca umnotho, kubo bona ngizoba phahla labo basiphuca umnotho, njengoba ngaceba uhulumeni, ngaceba ubukhosi, ngaceba nina ukuthi nikhothamela izinja zaseStellenbosch ezaphuca umnotho ezweni laseNingizimu Afrika. Njengamanje ke I am addressing live in Stellenbosch, ilapho engikhona njengamanje. Ngiyabonga kakhulu ku president we business Black Forum, ubaba olida i-business Black Forum lapha uMelusi Zondi under iMelusi Zondi Foundation. Iphinde ngibonga kakhulu insizweni ephila kakhulu esiphila nazo nje emsizweni emvuka lithuli. Abanye ngibaveze kudlofakaza abaningi kodwa bayakwazi ukusilekelela ngoba babuka ipurpose yezinsizwa eyikhona. Umvuka lithuli isihluthu lesiya ngiyabonga kakhulu wena mfethu ushilo ubethu kwaJo ukuthi ugijima wazephula. Izinsizwa lapha ezinye sinazo siphilisana nazo sikwazile ukuthi ziziqiniseko zokuthi ziyasondela. Sibonge kakhulu nabanye sazobabonga isikhathi sokubabonga ngoba uhambo luselude.
asikwazi ngabonga kakhulu sibonga abafela bafowethu niqhubeke niseke ingane zenu ningakuhlonize lokho yabona imkhovu le yawo Blackville labani imkhovu yawo Blackville siyayibonga kakhulu bani lamfana lo sengikhohliwe lo kuthiwa u10 rand siyabonga kakhulu baba yavela uNkulunkulu wami one angibazi phela mina laba bantu kahle this is not my area of focus kodwa ke ngiyabonga kakhulu into abayenzile ngoba ukwathi uphila kakhulu nezinyanga kodwa akanayo intombi manje angiyazi leyo nto leyo but ke inhlaka production nengezo online ekwazile ukubambisana ukuthi yenze into enhle egameni lamabhinqa ngoba labafana bangamabhinqa abamashile bezana bazosuka ke la ngamanje ufuna ukutholakala amathikithi okubuyela ekhaya yonke into siyenza from the heart. We don't have any resource, we don't have any foundation. Kodwa kunabantu abathi ngoba lo akazwani neqembu lami wathuka iqembu lami kunama department asekhove ngamaqembu. That is the story of another day, but I'm thankful to all the support and they have displayed to this trip. Here is the ngithi ke mina iNingizimu Afrika kuyo yonke ingxenye yezwe njengamanje njengoba ngisakaza live la eStellenbosch ngikhuluma udaba olukhulu kakhulu. Liclean idolobha lase Cape Town linemthetho ehlukile kweyaseNingizimu Afrika akufani lutho kodwa kugcwele kakhulu 80% abantu abagcwele la eCape Town naseWestern Cape abantu bokufika abafika ngama 18th centuries nama 16th centuries ukuthi bekwazi ukuthi bazocover izwe lethu belithathe kube ngelabo. I want to declare now that South Africans people at large and all people who really knows what is best for us. Yabona iflag ngifake kanjani umbala obomvu ufuna abungaphansi kodwa namhlanje ongaphezulu ngoba umbala obomvu representa igazi. Mangabe ke uligqoka iflag noma ulifaka iflag fanele umbala obomvu wazi ukuthi akusekhona isikhathi sokuchitheka kwegazi utshengise ube sendaweni yawo. Kodwa angisho lutho ngalokho engikushoyo ke manje ukuthi ibale kakhulu ukuthi njengoba ngumongameli wamabhinqa mina abengayimisele ngokukhuluma ngento eziningi esikhulukazi udaba oluthinta uGeneral Mkhwanazi kodwa ngithola sengiphoqeleka ngiphoqa umphakathi ukuthi umphakathi bathi mongameli you are the voice of the nation therefore speak about izinto ezithinta umphakathi njengamanje. Kodwa ngase ngithatha isinqumo sokuthi njengoba ngise Cape Town besiqhubeka nezinhlelo esiqhubeka nazo angikhulume ngalento angikhulume futhi esidlekeni sezitha zethu singama Afrika esidlekeni sabantu abasiphuca umnotho esidlekeni somama abahluphekayo abosumbile ezitradini kodwa ama Oppenheimer nama Roberts banestimela sabo sodwa asesimuntu emsebenzini asenzi lutho olunye sibahambisa kuphela bebuka intaba zeKapa bebuka intaba zeWestern Cape usuku nosuku bephuza iwayini be enjoy ukuthi how much they have oppressed the black skin, how much they have destroyed our life, how much they have conquered the African continent. Ukuthi African continent ikwazile ucindezelwa ngabantu bokufika nalizavuma sabawa obamkhulu bethu bathi bona salwa salwela uthubandlululo kodwa ngibona mina babeyilwa mina ngifikile emnumuhle museum baba bamehlola amapipi lapha kwakufanele bengazali bevele basiyeka sife ukunoma siphilele ukuthi sithola umlando ukuthi babencetheza phambi kwabamhlophe. Where are we and where are we going?
as a black people. Ngisho ukuthi mina njengamanje ningizimu Afrika ngithi njengamanje ngikhuluma mina ngiphathi kwazi izitha nina niyakhonkoda nilema yonke into esiphila ngayo siningizimu Afrika iphethwe ngabamhlophe. Bengiyoba mangalela into eyodwa yokuthi the economy is not on our hands. This peaceful march that is appointed enziwa labo bafana laba angeke ize exist without economy. Qobo ngiziphile njengamanje ngicela all young people in South Africa, young, old, middle class, educated, non-educated. Oh, nina ngafundile kodwa phela educated umuntu ofuna understand ofundile. Okay. Abangafundile nabafundileyo nabafundisiweyo ngifuna ukuqinisekisa ngento eyodwa. Ake senze into eyodwa esihlangana. Amabongi uyibuza ukuthi usuku nosuku uma uphefumula i-oxygen kuphela vela uNkulunkulu. Yiphi into omnyama eqhamukayo? Mina I decided to do this life la Stellenbosch ngenxa ukuthi ngibizwe yinina. If you believe that I'm your voice, uyeke abantu abangithukayo abathi ngikhokhelwe ngithengiwe, uthenga bani yena? Uyakhohlisa. Hayo ngibuza ngisho umkami mina. Ugcina ungihle ambede, ugcina ebhedeni ezinyo lami mina. Kwasa nje kangasi. Anginayo imiskole mina nje. I miss you baby, miss you for what? Mangithola mina message umbazela khona izinelo ligulayo noma uphathe isondele emoto ethize anginazo lo sikhathi because I was sent to be a leader and to make sure that I lead the nation. No, I miss you baby. I don't work with that nonsense. But you feel umkhulule uyobona abakhethiweyo abangakhethiwe bombona ngasekho umkhulule. Ngithi ke mina njengamanje kanza kwethu ngithi sekwesikhathi and isikhathi sesifikile. General Mkhwanazi Nkosi, I will be very simple. Mangikhuluma ngawo mina. Ngiyazi ukuthi you have created an instability in the country, General Mkhwanazi, and you have created a fear in the country. But thina njengabantu bakwaZulu siyamazi umuntu wakwaZulu, siyabazi njengoZulu phela i-capital city of South Africa. Kodwa ukuthi ngoba iyaphikwa fanele ukuthi kubonakale ngokuvumbuka ko-MK inyanyise imoshe ezweni ukuze kubonakale ukuthi uZulu unamandla. Fanele ukuthi kuboshwe uZuma unyanyiseke ezweni konakala into eziningi ukuze sibonakale sinamandla. Kodwa belungu ngapha benza izitori ngoShaka Ilembe ezi-advertise okudlula yonke into ekhona phansi komthunzi welanga. Even people who are not born bengamazulu are the part of Ishaka Ilembe, but is the most watched and the most advertised ever in history of television, and is the most watched. Even worldwide. When you land internationally, they ask you, are you the Zulu? When you are saved from South Africa. We are the interest of the nation, and we have an impact. We have a visibility. We may be undermined, but you are doing that on at your own risk. We are in charge. That's the attitude that General Mkhwanazi is carrying. General Mkhwanazi njengamanje akazange alingisa abahola abaningi abakhona politically and in a workplace. Ngifuna ukucaciseke ukuthi politically there is more freedom of expression, and freedom yakho ngisho ifane nathi njengabantu abawumphakathi abayilunga lomphakathi. Hayi nje bathiwa sideclare sithi singama enemies. Cha ngilunga lomphakathi nje mina. Nami ngilunga lomphakathi. Ukhubazekana ngevoice kanti ngithala shaka.
Bengizumleze kuphela mina. Into eyenzakalayo la ukuthi one mangabe ubuka ukuthi osopolitiki they have a freedom of expression bawokukhuluma nami kanjani kodwa umuntu who is employed and appointed like uGeneral Tata Mkhwanazi is a very courageous of him to do so. He reminded me when I was working for SAPC Ukhozi FM. When I was oppressed, ngayo yonke indlela ngicindezela ngayo yonke indlela ngadlulundela ngishaba party engabathatha ngabasa ngaba introducer endaweni ezinkulu ngithi mina ku acknowledge ukuthi sebephethe lutho abazame kubona lokho ukuthi nginamandla amandla amazovumbuka nje ngingaphandle namanje bangandamina kunalokho they are preaching the gospel ukuthi mina ngiyahlanya. Yes, I do. Ngiyahlanyeka khona yes kodwa ngendlela ekahle mina ngangibuka. It's up to you how you judge me. Finish. Into ebalekile nje manje uMkhwanazi kunabakholi bezepolitiki akade bethi sokhuluma ngalinye ilanga akaze besho lutho. Kunalokho omunye wabo baningi omunye wabo baba uJacob Gedlehlekisa Zuma wayelokho eshilo usuku nosuku ehlukumezeka kwa-ANC othi ukhuluma ngalinye ilanga. Thina salindelane na salindela ispeech somlomo kodwa sange sesithole. Kunalokho sathula i-disaster esikuyona namhlanje eyenzeke ngoMay 29 2024. Myself I sacrifice because I was with him, and even he declared a secret to me that Macingwane sengikhathele abanye babo wafanele ngithathe umkhonto ngibakwazi kodwa njengomuntu omdala ngibekezelela konke lokho. I said any option ngakhala mina inyembezi. He's the witness because I knew exactly that history tells us history does not lie because it's a finished sentence. Uma into isiyenzekile ayisophinde ivuke leyo nto washo into eyodwa kuphela wasiya actor. Action speak louder than words. He's spoken more than me speaking right now. Jacob Gedlehlekisa Zuma, if it was Jews, the MKP, and the MKP have destroyed the whole South Africa and the whole African continent. Doesn't matter who the MK in engakanani, doesn't matter MK is chop and changing, doesn't matter MK has been looted by VPS, Floyd Shivambo, doesn't matter, but the purpose of the introduction of the MK, he have distracted the government of South Africa, have distracted the government of KwaZulu-Natal. We have no country right now. And Mkhwanazi came exactly at the right time. Njengamanje, I want to tell you, my people, and tell you without fear or favor, without fear ukuthi ngafa ngenjani anginendaba oselele ujabule ngeke savuke. We got a record yokuthi ufa is a permanent solution. Wehluleka aba-Israel beqhambela amanga ingane yabantu yayihlanyela lokuthiwa uJesu bethi ivukile ayikho namhlanje. Lokho siyakwazi and it's clear ukuthi make wafa uphinde uvuke. Kodwa ziyosala zimadabule emanxebeni. Ngiyakutshela mina umlando, ngiyakutshela umlando uqophekile kulelizwe. And I want to acknowledge Julius Malema. Julius Malema ekusangene njalo washoda ngesigodi insizwa leya. Julius Malema washoda ngesigodi izwa ngami. Uyakwazi uyibona into ephilayo uJulius Malema yabacishe befana noMbalula. Kodwa abafana exactly. uJulius Malema ineqiniso eliningi kakhulu iliyopha iqiniso lakhe liyopha inxeba nje lopha noma hlulitishi yabo kodwa wasonda abantu abarongo wasonda abantu balapha lapha kwaZulu kuthi inkunzi bekwe endaweni eyodwa siyade sibaze inkunzi sinye kwaZulu
usonto thina uyophilaphi umkhonazi nje for political gain but enhlizweni yakhe futhi khona iqiniso lokuthi umkhonazi is powerful and umkhonazi is truthful yabo ngoba unawo lenemdlayo yabo so mina ngiyamazi mina angikhulumi umuntu engamazi ngihlalile mina ngakhuluma mina ngiyamazi so manje ke mawuthi uyabuka uNcamalala spoken about the creation of MKP and that was the history of South Africa and ukuthula komholi ebizwe umphakathi kuyafana nse nokuthula ukuthi mina ma umphakathi uyangiphawule khombisa ikhonto ethemba ungami kuyafana nse nokuthula kana maphosa during the unrest during the 21 arrested of ubaba uZuma ilapho mina ngathatha khona ubuwa umongameli wezwe ngalithatha ngobutsizwa nje ngalithatha imvumbu ngalithatha izwe ngoba ubaba wethu wahlule into eyodwa nje uSiril Ramaphosa ukuthi asho ukuthi cha uyakwazi konke lokho kwezekilile umthetho awudlala indawo yawo kodwa ayi ubuhlungu emoyeni futhi uphatheke kabi futhi bengafanele kwenzeka ngoba the age ka 82 years by that time noma abathiwa wenzeni emhlabeni ngaphansi komthunzi welanga i-age yokuphuma ejele hayi yongena ejele kodwa bona baba nesibindi sokuvumelana ukuthi bathathe umsholozi bamfake ejele. This way is what began namanje ke kunenkinga eziserious ezweni and zonke ezi-involve crime engena economy ngoba ngisho sebeyitholele lo mali babuyela back i-private sector akekho umuntu ona ngishama tissue zokushidaba okumuntu omnyama ona nje ama conflicts noma othi ukhiqiza amathawula noma ukhiqiza indwangu thizeni kwaleli ibhayile lezwe lethu ikhiqizwa abamhlophe namaSulumane ibuko zonke lezi hawu thina nakho kuphela lesikwazi ukwenza nakho sitisha ngohala uthenga ukubelungu. It's an insult to the entire nation. Mkhwanazi umlando wakho mfuthu uyawazi awuqala ukuba vocal awuqala ukuba strong waba strong during 2011 umlando wakho nje wo1990 ungena emsebenzini wenzani sokuxoxa ngelilanga kodwa kubalekile njengamanje ukuthi mina nginikeze elikhulu ihlombe bafethu uyena ke umkhwanazi insizwa futhi engenalo irecord lokuthi yake yenzani esihambisana nakho nesingahambisani nakho kodwa kuningi kakhulu esihambisana nakho eyakwenzayo thina siyakubonga iyakwazi ukubhekana ngqo nezigebengu mayisigebengu kufanele siye kwaguqanyawo sihamba siye kwaguqanyawo uma kufanele isigebengu ukhulunyelwe naso phansi siboshwe siyaboshwa kodwa naye futhi akayiphethe umkhwanazi futhi naye akayiphathele uphethe nabanye abantu asebenza nabo abanikeza ama opportunities to lead yebo ubaba umkhwanazi ubaluleke ngendlela esimanga empilweni zethu nasemlandweni wezwe lakithi njengomuntu okwaze ukubaphuphula ngomsebenzi wakhe emihle as a commissioner wakwaZulu Natal ukuyeke uba u-acting commissioner eNingizimu Afrika yonke akekho ongaziko ukuthi umnsizwa makubo kwaZulu okusho amathuba amaningi obugebengu futhi nabazoba khona futhi kwaZulu namanye amathuba enzeka kwamanye ama province angenzeka futhi athinta futhi nabo abantu bakwaZulu. So ngalokho ke ngiyaqinisekisa mina ukuthi umkhwanazi mina ngesingami he never done anything wrong regarding ukuthi aphumele obala ngoba ngiyayazi lento yokusebenza ekwazi ukuthi uexhaust all protocols and mawuhamba ebagagasini uhamba wehle wenyuka uhamba ungqongqoza yonke eminyango nama office vele into ezakala uyakhuzwa nje uyakhuzwa ukhuduku uyakhuzwa nje uyakhuzwa hey
hayi igcwele wonke ama-passage lawo bayazi abantu abasebenzayo. Mina ngitshela iqiniso manje ukuthi kunabantu abasema-ofisi njengamanje oxoxele ucolleague wakhe ukuthi unenkinga ne-boss ethize noma ne-deputy boss noma ne-manager ethize kwi-section yakhe. Ungayenzi leyo nto. Ungayenzi leyo nto. Izokufaka enkingeni. Then ayilandele imithetho asayine incwadi ayihambise enze lokho kugcine ngezekanga. And then become the disaster. So namanje ke ngiyasho ke ngani zakwethu ukuthi umsebenzi omuhle owenziwe inkwali yenkosi kodwa sicela uprove ngokwasemthethweni ngamaphoyisa ukuthi akube ne-arrest. Laba bantu aba-excited ngendaba kaMkhwanazi nabanye abadumele ngayo nabanye abaphendulayo asikho kwi-element yokuthi ngiyaceba la. Kodwa thina sikwazi ukuthi irecord kaMkhwanazi asilazi egeja. Bese ngisho ukuthi la kulensizwa yakithi emachulweni usenzo usebenzile futhi naye kwaZulu and now usebenzile noMkhwanazi. Usenze kusebenzeni kwakhe noMkhwanazi ephinde esebenze as uPremier KwaZulu-Natal no Department of Education. Umlando wakhe uba usikhotheni noweba asinawo. Kodwa futhi asinayo into umlando ebambekayo ngaye yokuthi nabo umnkunzi abenzayo. Umnkunzi bodwa kuphela mina obabenze usenzo kwaZulu, despite being the Premier and despite being the MEC of Education in this province of KwaZulu-Natal. Into ayenzalayo ukuthi after uhulumeni okade uphethwe inkatha iminyaka emide kakhulu 1994 kuphethe inkatha waqala ukuphatha i-ANC ngo-1990 ngo-2004 usenzo uyena omobilizayo as a Secretary General of the ANC in the province of KwaZulu-Natal. Leyo nto leyo iyobuqhawe bakhe leyo. Ngakho ke amandla umuntu awadliwa kwaZulu. Futhi akho sokwala nganasici umlando wakhe ungaba nabo ubunuku nobugebengu kodwa futhi akukho kubambekayo thina esike sakubona sakuphatha ngezandla. Futhi namanje ke ngiqinisekisile mina ukuthi usenzo mkhulu kwamongameli uCyril Ramaphosa njengoba mbeke lapha nje ezinye zezathu umuntu uyabukisisa kahle ukumbeka kwakhe lapha kanye nalo mama lo namaqakala avukele ubani lo enjiboseha. Ngifuna abahlaziyi bezepolitiki ukubeka kwasenza kwi-security cluster esensitive njengamaphoyisa. Phinde kuzobekwa umama uEnjiboseha olohlulwa ukubiza inombolo nokulawula education nje basic into basic isineke wena uthi ama starter wena umthakashana ngoba wazi ukubazekile ama starter yabo is a start of education. Yes, it is that ne full meal education. So and then ukubekwa kwabo lapho akuthule kuyakhuluma because this is politics. Kuyakhuluma kakhulu. Usenzo akekho ungazi ukuthi unomdlalo obuhle kakhulu noba ungameli uCyril Ramaphosa. Lokhu ukuthi kusukume wonke ama political organizations nenhlangano ezikhona emphakathini zivula icala ivulela usenzo zilwe nosenzo zenzele into eziyenzayo azilwi nosenzo. Usenzo uyitshe elihleli eminyango umuntu abamzondayo ongaphakathi endlini okuCyril Ramaphosa bazoshaya uRamaphosa ngoba ukube kwabe omunye umuntu lapha kulesihlalo sikasenzo vele uRamaphosa ngabe usejele ngoba into yasephalaphala yazichazwe hlobo futhi indlela eyaphunyuka ngayo lento ekuthiwa imilitary 11A ebhanoyini 11A nje ebhanoyini. You can't survive that nonsense.
There's no way that you can survive with that nonsense. 11A panoyi. So ngempela ke le nto leyo ukuthi uRamaphosa wasava le yanto. So naye ke kwi security cluster ukuvimba ukuthi lelizwe lingagcini lidlwenguleka noma libe nomlando wokuboshwa kwamongameli esesihlalweni. Wagcina esebenzisa abantu abathembayo abasehlizweni yakhe. One of them usenzo Mchunu, okwesibili bese kuzoba uAngie Motshekga. Bese kuzoba elokhunjana uPaul Boy, uPaul Boy kuyenzeka okhulu touchline kuyaya ngale aphinda lijikjele ngale baphumele ngale kuyathi iphumele ngaphi. uPaul Boy kushuthi kuya ngebudget baqashwa kanjani. uPaul Boy lo kuthiwa ulokunyana ulomfana lo ufikile balula. uPaul Boy ke weANC loyo, uPaul Boy loyo. Uyena Paul Boy ke lo okwazi ukusebenza akwazi ukubuka umoya ebuka umoya uthi uyangaphi liyana Eastern Cape balele eThekwini ukuthi ade July indiyana Durban July usekhona ile nto le into ekanjalo nje. So ke manje ke is the same situation. So in conclusion ngithi mina okugcina ncinye ngisho nje kamanje ukuthi kuyo yonke le disaster asebenzise amalungelo awo ODA, Action SA, EFF, MK, opening the case against Minister of Police Senzo Mchunu. Kodwa siyabona ukuthi khona inkonyane esibayeni. Kodwa umbala wale inkonyane ufana nalo umuntu wayevakashile la. Munyaka kodwa nje sengenze into enkulu kangaka asiyikhuluma izinto kodwa siyihlaziye. Maye necala kaJeze mayifica iqanda lenjelwana lidekiwe walitapa yena engelusanga okwakhe lokho uyingozi ke Nkosi yami kuyingozi enkulu kakhulu akawazi kakhuluma nje yabo usenzo nje angeke ngichaze niyambona nani yabo. So manje ngikwazi ukuchaza umuntu nani nimbona. So bese ukugcina ukuthi lento enziwa uMkhwanazi, mina will be very clear to all South Africans as the president of the Bhinqa Nation. Izwe alisekho, izwe lihambile, izwe njengamanje lisezandleni zika General Mkhwanazi. Only two things we should be praying for. Ukuthi uGeneral Mkhwanazi kungakhulunyelwa naye phansi ngoba njengamanje ugadwe istate vele kungakhulunyelwa naye phansi ukuthi ayindoda asixoxa cha khona uqinisile ngoba ziningi ikhulu engalalanga zithi mhlawumbe ilist yakhe inde mhlawumbe nami ngiyalandela ziningi ikhulu ekhona kodwa into yakhona fanele proveke. Akwazi ukuba namadokhetha more than 150 astakile kufe abantu kungaboshwa umuntu kungayindawo. Akakho umsula na uGeneral Mkhwanazi akhosuka ngamasici. Uyitapinyosi ungizandla ubuyunga uyintinyelanga nangayodwa. Kodwa so far so good. Sidla amaningi sakini indonga. Ngithi ke mina bangakhulumeli nawe phansi. Ngoba it's an only opportunity we have right now. Kuyaqala ukuthi ezweni laseNingizimu Afrika kube nesimo la okuma khona yonke into uze kuvumbulule ngisho amaphara afana nathi thiwa wakhulume ibuyele emajele aphawule ngizimo ezikhona sesiphawuleleke. Kodwa ngithi mina bangakhulumeli nawe phansi futhi iqiniso kube yiqiniso. Nawe Mkhwanazi mina khona la kusola khona General Mkhwanazi ngayisho le lokubheka icele le clown lelana le inunu le ebheka icele ngayisho lento ngamcela futhi ukuthi asize. Ngiyacela bakwethu asegonwe over makula asegonwe over lezi idleke zamadrugs okhuluma ngazo afike emkhunjini ayela usho khona qinisile uthini ngePhoenix kaze ngikubone Mkhwanazi wenze operation noma iyodwa nje ePhoenix strong. Angakhulu angifuni ukufanisa ngeWestern Cape la ngikhona
ngoba akho commissioner vele la uvele izwe leliphandle nje mosu national commissioner ke vele uzokwazi ukubhekana naso simo kodwa kwamanje ngithi mina angikaze ngibone uba serious nePhoenix nokubheka icele kwayiziba iPhoenix wazi wahamba nomphathi usenzo ngimtshelile ngePhoenix nginama record ngikhuluma ngePhoenix ukuthi amandiya agamenxe amandiya azosusa impi amandiya ayisa amandiya aqhaphaza abantu abamnyama amandiya aqhaphaza omama aqhaphaza obafowethu aqhaphaza wonke umuntu aze bazobabhansela ngabasemisho ngo3 hewa yonke le nto leyo Mkhwanazi mina if ungakhomba mina one of your weakest point that you should be correcting iPhoenix disaster elapha ePhoenix hey kunamathavela avula 24 hours ngufakazi ngiyazi kuphuzwa kuze kuse amathavela nama-tops akhona amakula nezwe lawo anezwe lawo nje ayibambile akontrola analento kuthiwa angithi amandiya anengqondo ukuthi iwona lamabelungu umthashana wazi wena wena ngisukulenza umfishane lalela ngiyazi ukuthi iwona lamabelungu obukhulu kulelizwe ngiyakutshela cha ngazi ukuthi mina Phoenix kunemoshana kahulumeni unthola abantu hayi wena ukhuluma wena ngale mbatupela khuluma mbatupela la khuluma mina ngikhuluma mina la amandiya azothi wona lamabelungu obukhulu ingakho amandiya ekwazi ukuthatha isimo sasePhoenix I create ibe independent iChasworth and iWentworth mawuthi uyabuka laphana idleke zamadrugs elapha hayi azaziwa siyaziwa bayaholo mstation okusho ukuthi ngempela uMkhwanazi le never ithintile kusekhona eminye imthambo equmbile la Mkhwanazi ayikhale asifesonke baphema asifesonke baphema bosa lebehluleka sengishilo mina la ngikhuluma ngento engiyaziyo angikhuluma mina ngakuthatha ngubeke mina la kuvulwa khona 24 hours abuku utshwala baba ubudayisa kwi-tops engazi ukushaya kuze kuyoshaya kuphulwa yonke into bayimthetho because they are independent country on their own. And I've said it, not today, long time ago. I'm partying about drugs. And you've spoken very well, articulating and emphasizing about drugs. But here, me, ngoba ngikhuluma ngendaba zaKwaZulu, la uphethe khona. Nawe ke mfowethu ngithayi. Likuwe. Ungasabanaka laba ngeke bakwenze lutho laba khohla ngeke uxoshwe ngeke ususpendwe noma amaphosa uzokhuluma nje uzomamblisha uzodeclare i-committee lokuthi ke i-committee lizophenywa uyawe yonke into right i-security yonke tight yonke into South Africa nama-investors abangesabi futhi sizelwa i-G20 summit ngoNovember ahambe njenge defender eviki poncho finish